elifukeme kanti izwi ngoba iTrinity siyibona lapha ekuqaleni izwa kwasekuveliswa elithi let there be light. Leli izwi lisebenza kahle umoya ngcwele efukeme. Okay. Umoya ngcwele in the absence of the Holy Spirit ungehla amazwi amakhulu kodwa angawenzi umsebenzi. Nisekhona umoya ngcwele ufuneka nje abe khona ngelinye ilanga sike sifike nje sithi umoya ngcwele size kuwe asazi ukuthi yini esihluleke ngayo kodwa size kuwe sifukame umoya ngcwele sifukame hlala phezu kwethu. Umoya ngcwele ube khona nesikhathi se-recreation or ukulungiswa kwalento eyayonakele. Umoya ngcwele ube khona. So now lo moya ngcwele basalwane usebenza kakhulu nanto kuthiwa uqobo. Uyabona ngeke ngiye kulo namhlanje nekuseni. eTestamenteni elidala uzothola ukuthi umuntu befike kugcotshwa uDavid besezwa amandla. Uqobo belahamba phambili bese kuza ini amandla. Kodwa Nkosi uJesu ngaqala into engaka ebandleni ngeke ngayifundisa for about 3 months kodwa namhlanje ngifuna ukuyiqeda on minutes. Now uma ngcwele efika uma ufika sekungena iTestament elisha sizwa uIsaiah ku chapter number 61 ethi umoya wenkosi uphezu kwami abesezothi ngokuba ungigcobile ukuba ngishumayela ivangeli kwabahluphekayo kuvulwe amehlo ezimpumputhe. So na uma umoya ngcwele ehleli efukeme umoya ngcwele efukeme there is no problem akho ayikho inkinga engeke ixazululwe ngenxa yokuthi usebenza kahle noqobo. In the New Testament akuselona uqobo kuqala sekumoya ngcwele kuqala bese ulandela uqobo because uqobo aluhlanganisa uNkulunkulu yedwa. Angiphinde futhi uqobo kusuke sekuhlanganiswa uNkulunkulu nama-leaders azophatha uphondo. In the New Testament, even in the Old Testament, kufuneka uNkulunkulu identify indoda ukuze uqobo lwehle phezu komuntu. Nisekhona kodwa bazalwane. So now umoya ngcwele usebenza kahle noqobo. Leli gama elithi when we talk about the anointing sikhuluma nge-enablement. Amandla enza izinto zenzeke. Uqobo ke lo. Uqobo uyiphatha kamangcwele kodwa uqobo akusiyo umoya ngcwele. Uqobo amandla okwenza. Ngeke ngathi uma ngistadisha lento yoqobo ngafika ngathola ngingazi ngifike kanjani kuleli gama elithi able. Sengathi labafana ababehamba phakathi esithandweni somlilo uma bethi our God is able babesho ukuthi unikeza amandla okwenza noma wena ungasenawo amandla okusenzela. Uqobo lo operator in the highest level of life. Lwenza umuntu ngeke akwazi ukuphila a supernatural life until asindiswe ahlangane noJesu. Uma sehlangane noJesu bese kwehla amandla kamoya ngcwele abese egotshelwa noma imuphi kumsebenzi azowenza ebandleni. Akekho umuntu osindisela ukuzopholisha ihlala. Bonke abantu abasindisiwe basindiselwe umsebenzi omuhle. Nisekhona bazalwane ebandleni okulo kufanele uthandaze uthi inkosi igcwalise ngomoya bese unginikeza into ongisindisele yona. So
sona umoya ongcwele uJesu ke la kusasele isikhashana ukuthi uJesu ahambe, kodwa uyabatshela uyabona mina lento le ngingayithatha ngingayizuma in ngingayisusa ngesikhathi sayo ngininikeze nina kulesi sikhathi akuwoza khona manje. Uma womile woza khona manje, uma uzizwa ukuthi udinga umoya ongcwele woza khona manje. Kufanele usuke endaweni yakho uze ukuze ngikuphuzise into into ezoshintsha ukuphila kwakho, ungabusaba ordinary ube extraordinary. Umoya ongcwele ke bazalwane uJesu mayelokhu efundisa ngayo encwadini umuntu okhuluma ngaye kakhulu umoya ongcwele uLuke. Now uma uJesu lokho efundisa uma sekufika esiphethweni sokuphila kwakhe, kodwa niyalandela bazalwane, niyalandela. Angifuni nisheshe ngigxume futhi angifuni ngigxume namhlanje. Ngifuna namhlanje uthi inkosi ngizophuza. Fanele sithi sehla kule ndaba sibe siphuzile bafowethu. Fanele sehla kule ndaba awukwazi ukuzolala emotweni uzubuyele ekhaya ungaphuzanga. No, kungaba yishwe lishwabene lelo ukuthi ufike ulale kabuhlungu uphume ubuyele ekhaya ungaphuzanga. Into ukuba bengumprofeti umsimango, into yokulungisa lezi yazi enamandla ukumelana nalezi yazinto ezisekhaya, ngoba njengoba sila sizwa kumnandi sengazathi singaze sihlale khona la, kodwa udinga ukuphuza into, ezokwazi ukugqiba leya mgode kwakho, ezokwazi ukubhonqula zonke izinto ezitshalwe yisitha. Phuza nje kuphela. Ukhona yini obileyo akeze aphuze eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi. Na uma ufika encwadini kaLuke uchapter number 24 uverse number 49 uthi uJesu esebaphephetile. Hayi banomphephetho not umphephetho, ngisho ukuthi banomphephetho manje usebaphephetile. Usethi ke kubo hlalane eJerusalem chapter number 24 verse number 40 nize nembathiswe amandla. Ningizwe kahle bazalwane, this is not the doctrine of the church, this is the doctrine of God. Uthi hlalani nize nembathiswe amandla. Befike kuJesu bangaphuza lento le iphakathi kwakho naye ukuthi uze kuye uvule umlomo kamoya yena kuphuzise. Uyaphuzisa. Ngithandazile ngathi inkosi ngithumela lezi ingelosi ojwayele ukungithumela zona njalo uma ngiyosebenza, ungithi mina ngikhuluma zona zibe zibaphuzisa. Uyaphuzwa namhlanje, uyaphuzwa sizosuka la entabeni akadomile ephuzile, okade ehlushiwe izinto uzosuka uphuzile. You will be up to the task kunoma yini efuna ukulimaza impilo yakho. Now uma ekhuluma kanjalo, you see ukuthi is the power above, is the power upon. Again, it's showing the power upon. Hlalani eJerusalem nize nembathiso ini amandla. Kodwa nikhona bazalwane. That's the power. Uthi ngesinye until you are clothed. Nize nigqokiswe. Ma ethelwa kithi, uthelwa kithi aqeda sigqokisa. Singabe sahamba naked phambi kwabantu naphambi kaNkulunkulu. So now the power upon umoya ongcwele ehleli phezu kwakho. It seems like hovering, eh? Now uma uJesu sezohamba ngosuku ahamba ngalo, uhleli nabo lapha entabeni, sebeyambuza ku-Acts chapter number 1. Bayambuza ukuthi hey Jesu, kanti njengoba uhamba nje umbuso ubuyela nini kithi?
Othi uJesu ke mayikhuluma nabo verse number 3 Acts chapter number 1 verse number 3 and then you go down. Othi uJesu akunganihluphi into yombuso kodwa nizokwamukeliswa amandla uMoya Ngcwele esefikile phezu kwenu. Kodwa nikhona bazalwane, uMoya Ngcwele esefikile nizokwamukelisa ini bazalwane? Ukhulume ngazathi uyayiqonda lento uzokwamukeliswa ini amandla. Lento akusiye abafundisi, lento akusiye abaprofeti, lento akusiye fivefold ministry, into yebandla le. Uzokwamukeliswa amandla uMoya Ngcwele esefikile phezu kwakho. So now uMoya Ngcwele uyahlala phezu kwakho bese wamukeliswa ini. Khulumani numbers awuni sengiyahlala phansi manje. uMoya Ngcwele uma sehleli phezu kwakho ibizwa ngokuthi iJerusalem experience. uMoya Ngcwele ehleli phezu kwenu. Kodwa uActs chapter number 2 akusiyona iJerusalem experience. Prophecy is prophet osfezek. Ngoba wathi mayisehlile wathiwa badakiwe labantu ngoba umuntu ogcwele umoya kaNkulunkulu nomuntu odakiwe kukhona ama similarities nje acisha afane. Umuntu odakwe utshwala nomuntu osephuze uMoya Ngcwele kuba nezinto nje engazathi zicishe ifane. Ukubona abafundisi la uma kushunyayelwa noma kwenziwa ubabone sebehamba phambi kwethu bephakamisa izandla ingekho into abayiphakamisela. Mawungazi ukuthi uMoya Ngcwele usebenza kanjani ungazi ukuthi laba badakiwe laba bathathiwa inyanda engazathi lithe ukuba ningana nisekhona bazalwane. So now uthi ke laphayana uthi ke uma uPetro elokhu eyikhuluma lento lokhuza beyikhuluma bethi badakwe kanjani ekuseni ngo9 ngoba siyazi zidakwa ngo6 7 and now uyasuma uPetro uthi akusibi utshwala lo. Uthi lokhu yilokho kwakhulunywa uJoel umprofeti encwadini kaJoel chapter 2 verse number 28. Uthi lokho kwakhulunywa umprofeti ukuthi ngasekugcineni ngizakuthulula umoya. Wait a minute. uMoya Ngcwele ku-Acts chapter 2 uthululiwe kusho ukuthi uMoya Ngcwele akasekho ezolweni. uMoya Ngcwele ula njengoba sikhona ubuka nje umuntu ofanele aphuze namhlanje akasekho uthululiwe. Uyabona ukuthulula into ehlukile angazi uma khona nongiphathela amanzi but you see into kaMoya Ngcwele uma ekulikhuluma iBhayibheli lithi niza kuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Ngiyawasaba laba abiza la ake ngeze kulaba angisho ukuthi ashibhila wakho kodwa ngisho ngithi ngiyawasaba lawa yana. Uyabona uma uthulula kusho ukuthi icontainer ibheke phansi and uma ibheke phansi okuphakathi kuyaphuma noma ingasali icontainer esandleni sakho kodwa okuphakathi sekukhona la phakathi kwethu masakugcineni ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Now uma ethi ngiyakuthulula isho ukuthi uMoya Ngcwele akasekho ezulwini. Ukuthi you don't take advantage uphuze ungabocabanga ukuthi inkinga yomunye umuntu sekuyinkinga yakho. Kuya ngokuthi wome kangakanani. Kuya ngokuthi wome kangakanani. But now uma esekhuluma ngakhuluma kafushane ngakhuluma Jovo kafushane uma esethululiwe kuya ngokuthi wome kangakanani. Kukhona abanye esethululiwe bavala umlomo bathi Nkosi ngeke mina ngiyahlupheka mina. Ukuhlupheka ungadedela ukuhlupheka ukuvimbe intwana ezingaka. iBhayibheli lithi ngizowuthulula umoya wami. Number 2 bese liphezu kwayo yonke inyama.
phezu kwayo yonke inyama. Le nto inyama kusetshenziswa igama lesiHebheru elisho ukuthi phezu kwabesilisa nabesifazane. Akasekho osele ngaphandle, ngoba umuntu wesifazane ngokwesiGreek wayengakwazi ngisho ukuza phakathi kwabantu. Umuntu wesifazane wayelingana nenkukhu ehamba egcekeni. Hawu, sibonga Jesu lo. Sibonga Jesu lo. Osivulele sonke sinamathuba alinganayo okuza kuye, sinamathuba alinganayo okuphuza, sinamathuba alinganayo. Uma siza kuye asizi ngegender, siza ngenyama yonke. Thank you Jesus. Ngizumoya ingcwele sevunguza njalo, imuzwa sekhona ukhona sengiyambona kanye nendodana kaNkulunkulu enwele ezimhlophe ey'beleni nifake ibhande legolide. Sengiyamuzwa hamba izigi zakhe thina simaziyo sesiyazizwa phakathi kwethu. So lithi iBhayibheli wathi umoya ingcwele uzomthulula phezu kwayo yonke inyama. But another thing that is very, very important, ngomoya ingcwele, ukuthululwa kwakhe marks the last days. Ukuthululwa kamoya ingcwele kusho ukuqala kwensuku zokugcina. Nawu asekho ensukwini zokugcina, sesingasekugcineni kwensuku zokugcina. Hayi no bazalwane, sekufezeke konke manje, sekufezeke konke. Sesibone abathakathi abame epulpit manje, sesibonile uma nibona amanyala endlini kaNkulunkulu nisekho. Sesibone amanyala epulpit asibusise asirole siphahlaza. Kodwa uthi mawuhleli ukuthi ubani losilida ukuphahlaza, ngoba nomuntu uyakhuluma ukuthi noma ungema ngaphambili kodwa usafanele ukushunyezwa wena, uhlale lapha phansi. So now it marks the last days. Ufika kamoya ingcwele kusho ukuqala kwensuku zokugcina. Kodwa nisekhona bazalwane. Now ukhona ke lezinto akhuluma ngazo uJoel. Uthi abasha benu bazovuleka amehlo ey'ntweni zikaNkulunkulu. They will see visions, not virgins. They will see visions. They will see visions. Abanye abantu abazi ukuthi la ikoloni nayinikele enkosini ngo-1980, kodwa kuze kunamhlanje uJesu semnandi ukudlula zonke ezinye insuku. Sengidala sengengaka, ilokhu isemnandi lento. Yikuthi umoya ingcwele wangivula amehlo ukuthi kuhanjwa nakanjani, kukhulunywa kanjani umoya ingcwele. Nisekhona bazalwane. So umoya ingcwele kwabasha uvula amehlo ukuthi babone ama visions, bese abadala banikeza ukuthi baphuphe amaphupho. Number one, umoya ingcwele kubantu abasenamandla, he opens the eyes. Kodwa kubantu asebebadala uvula irelem, baqala ukuthola imilayezo engatholwa ngabancane. That is why ke manje kudingeka abadala nabancane. Angabikho umuntu omncane obalekela abantu abadala, ngoba noma ungayibona imbono kodwa awunawo ama-visions. Ama-visions inkulumo eza ingaqondakali, kodwa inkulumo yesikhathi. Inkulumo yesikhathi. Ngiyabona laba abaphupha bexoshwa izinja, ngiyababona labo ukuthi hayi ngiphuphile kodwa bengixoshwa izinja nje ey'bomvu. Yabona lezi zinja lezi ey'bomvu zingixosha, amadimoni ke lawo. Kodwa sikhuluma ngokuthi uthulele izulu lehlise imeseji, lehlise kumuntu omdala. uSamuel
uSamuel waye umuntu onamandla futhi ofike empendulo eyomthandazo ngesikhathi ababekuso. Kodwa kwakuthi mayebizwa ngoba izinto zasebusuku zamaphupho wayesemncane kakhulu ukuthi angazazi. Kwakuthi mase ifikile ebusuku lezinto kuye uthatha ukuthi miss call kuye yena ubona umbono, kodwa amaphupho are not downloaded to the young people. Wathi uya kule ndoda endala yafika ethi hayi bekungashiwo mina ngoba manje sikwazi ukuchaza ini bekungashiwo mina. Akabothi mayibuya uthi khuluma Nkosi inceku yakho iyeso. So now in the last days namhlanje kusebenza lento yelokhuza partnership. Uma ungekho in partnership with the old people uzokwenza amaphutha amaningi before ufike la kufanele ufike khona. Angiphinde futhi ngake ngacabanga ngisemncane ngacabanga ukuthi I can do it on my own. Inkosi ngigcobile. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwathi ngisesikoleni seBhayibheli kwaqala ukuba nesikhala sikaloya baba wami ongithumelela eBible school. Ngoba nje akasekho engiya kuye ngikhulume naye. Mangithi ngiya kuma lecturers azokhuluma ukuthi ngokwesiGreek ngokwesiLatin. Uthola ukuthi bangichazela isiLatin nesiGreek nesiHebheru, kodwa mina ngizelanga lokho. Ngize ngalento engiyibonile and angi-understand. All I need is an old person ozongitshela ukuthi leli phupho ngalisho ukuthini. Noma ngiza nginombono kodwa ngiyamdinga onikezwe amaphupho. Can I preach to the young people? Ngakhuluma kodwa nabantu abasha. Ngenxa yokuthi wabantu abasha into eyinkinga kini nibalekela abantu abakwazi ukuchaza amaphupho enu. Oh Jesus Christ. Thank you Jesus. Engathi mnandi neyintotshiwe. Na iBhayibheli ke uma khuluma ngalento yesiprofeto sika Joel ikhuluma ngokuthi I will elevate the young people and elevate the old people ukuze abancane babadinge abadala nabadala babadinge abancane. Ezathi uNkulunkulu angasiza bafundisi sike sihambe socinga iyouth yethu ukuthi lahlekephi. Ya siphize thina sigijima sodwa kodwa ibandla elizobe lithwele lo mphongolo kusasa silishiye kude kakhulu. Ngibone lento ngihamba nomfana wami izolo ekuseni siya useBible school by the way uyafunda. Now ungibuza izinto eziningi sengiyabona ukuthi hey nimshiye kude lo mfana. Bengicabanga ukuthi ngiclose naye kodwa ngimshiye kude. So ziningi izinto azibuzayo ngithi mangikhuluma athi kunjalo. Uyabona lento yambulelwe yena kodwa akayazi into eyambulelwe yena. Hayi bantu abasha sibuyeleni bantu abadala noma ungazathi babhora. Fika uhlale nje ungathi hayi babhora ungagijimeli ozikhali obabona beshumayela kube nengqolo. Iya kuye lo mfundisi wakho okhuluma kancane. Funda ukuzwa uNkulunkulu noma ngabe uza kusiphi style. Noma ngabe uza kumuntu othi manjena linda ukuthi emva kwalo manjena 07 yini ezoza ngoba lento ezoza iyona eyohambo lwakho. Abanye abantu banohambo oluncane ngoba bekho abantu aba-interpret into zabo. Oh God. Lapha chapter number 2 sizwa lithi bengazele kwazwakala umdumo
engazathi umoya ovunguzayo. Ngiyalithanda leli Bible lesiHebrew lithi kwezwakala ilokhuza kuthiwa yini kamelenyoka le ethi mayihamba kuyizindlu. Kwezwakala ikhanya ungazathi umoya ovunguzayo, kodwa lo moya uyavunguza, kodwa uqonde ekamereni eliphezulu, awuyi kuleli lingezansi, uya kuleli kamera eliphezulu. Ngoba laba abaphezulu yibona abazokwehla bezochaza ukuthi yini lento esiyithole phezulu. Ngoba lezi zinto itholwa ukuthi ushiye kwakho, ushiye indawo yakho, unyukele phezulu ukuze uthole izinto ezimangalisayo. iBhayibheli lithi wafika lapha uMongcwele. This is something engifuna uyi-understand. Umefika uMongcwele, lithi iBhayibheli number 1 wagcwalisa indlu. Because umefika, he marks the territory. Angiphinde futhi, umefika, he marks the territory. Wagcwalisa ini indlu. Lithi iBhayibheli uthe egcwele uMongcwele segcwele indlu, kwezwa kwabonakala ilimi zomlilo seyihleli emloyeni yabo. Ilimi ngehlukene kayi-2. According to Corinthians chapter number 13, ithi kukhona ilimi zezingelosi bese kuba khona ilimi zabantu. Yabo lezi ezengelosi lezi uma sibengene kuzo shamaya or whatever, hayi azingisizi ngalutho. Ezengelosi kodwa umusuze kwezabantu noma zingeza ngolimi olungezwakali, kuba khona uNkulunkulu amnikeza incwadi. Angazi noma uke waba inisenkonzweni wasukuma umuntu wakhuluma ilimi engaziwa, kwathi esayikhuluma ilimi engaziwa wezwa ukuthi lezi ilimi lezi zine message, lezi ilimi zine message. Akabi sibona oshamaya nobani zonke lezi ezo Facebook nobani, akabi sizona lezi ezamasonto nisekhona uzule, akusizona ezesonto. Ngoba mina la ngiqhamuka khona kukhona ilimi ongeke uphume ungayizwanga. Zilimi eziyisibusiso ziza nengelosi yale nkonzo. Yingakho uzofica abase-Faith Mission benezabo, ufica abakuphi benezabo. No, kusezilimi lezo zengelosi, zifika nengelosi yebandla. Ngoba silapha nje kukhona ingelosi yala ayenza izinto ezingenzeki esontweni lakho, ezingenzeki la uvela khona, izinto ayidlula ne-understanding yakho, ngoba zifika nengelosi. Ushumayela angakaze ayishumayele ekhaya ngoba ingelosi idilive into ongasiyona yalapha la qhamuka khona. Nisekhona bazalwane. By the way, sihlangene neingelosi zikhona khona la, zenza inkonzo yengelosi zikhona khona la, zilethe amaphase abantu abathile. Ushaboko sata la brozikaba Morobo Shakaba Yekendelebosa Mandolobo Sikaba. Yezwakala Nkosi, yezwakala. Ngithe ngisesemotweni lapha ngezwa ukuthi khona into eyehlile la ngaphakathi. Hayi, izinto ezehla nengelosi yalapho. But kukhona bethi abantu bekhuluma ezengelosi uzwe ezinye, uzwe ukuthi lezi kakusezona ezengelosi, eze message le. Sengazathi ungazi ugijima uyobamba umuntu ophethe imike uthi awuthule kancane, khona into uNkulunkulu ayehlisayo. Awuthule kancane,
awutetele yena akhulume. So now uyabona ke lithi iBhayibheli wathi mayisefike izinto azenza umefika. Number 1 lithi iBhayibheli baqinisela emthandazo. Obani abazi, that is chapter number 2 encwadini yezenzo. Obani abazi ukuthi umthandazo akusiyinto lo. Ngeke ngabona abanye khona la khona sithandaza sikumoya sixhumile ngababona behleli belele. Akusiyona into elolo ukuthandaza. Ingakho ungabathethisanga nokubathethisa uma belele. Ngoba uyabona bafike khona entabeni la kuthunqa khona. Kodwa babuyele emuva bengakhonekthanga ezintweni ezinamandla. Bokwazi uma uya emthandazweni uyalwiswa. Uma uya emthandazweni ingakho noma uthandazwe emabandleni sinenkinga ke emabandleni. Uma kuthandaza ubize ukuthandaza khona bangezi. Angazi mhlambe nina abafundisi ngcono manike na ubiza beza bonke. Hayi kimi kuvele kubhola amaroad awu2 ngize ngibone kanti obani engihamba nabo. Obani engihamba nabo. So now it's very important ukuthi sazi ukuthi into yokuqala uMongcwele azoyigxilisa umthandazo. Baqinisela ezwini nasemthandazweni. Kambe ngaqhubeka baqinisela nasekuhlephuleni isinqo ifellowship. Baqinisela kuyifellowship. uMongcwele umsebenzi kaMongcwele lo. Baqinisela bese lithi iBhayibheli abanye bahamba bayodayisa amaplaza. Yabona njengoba kunesidingo nje. Njengoba kunesidingo sidinga uMongcwele bazana aphinde abaphuza abantu. Ngoba hayi ukuthi le mali edingakayo ayikho. Ukhona onayo uhleli phezulu kwayo. Akazi njengoba ehleli phezulu kwayo ukuphela kwayo. Uthi wababe namaplaza babeyodayisa bebuya bezoyilahla imali phambi ka Canon. Bafike bayilahle. Kodwa nisekhona abazalwane. You see kwaba khona isigebengu sasenkonzweni. Safike sadayisa sithembisile. Niqaphele lento le yokuthembisa bese ungafisi. Sahamba isigebengu safike sayidayisa umhlaba. Sabuya safike sathatha uhalf sawuphosa enyaweni wakhuluma umuntu kaNkulunkulu. Wathi bekunesilona nelakho kuse iplaza. Bengisiyona ine yakho le mali isekuwe ukambelena ma hambe kaMongcwele na. Uyabona ukuthi uthululiwe ngempela. Ulapha phakathi kwethu. Uyababuka nje nabaqambe imali. Ngoba ukhona. Ngoba bakhona abantu bazalwana abaperforma. Yabona ukuperforma ilento yo generation. Afika umuntu abesigebengu lapha ku generation nganti umzalwane. Bakhona abantu abaqambe imali. Abathi ngoba sebela babe yinto abangayi. Emnikelo yabo yababuka nje beyibeka la athi uqambelena ma. Ngoba mina bengithe kuwe. So let me close like this. uMongcwele uzoqala ukuthi manje uJesu akhulume ngayo ngoba uchapter 13 up to chapter 17 encwadini kaJohn uJesu wayesekhuluma i-reality of the life of the Christian. Uchapter number 13 uthi bayangazi abesethi bayokwenza zonke lezi zinto engizenzile. Uchapter 13 lo abesethi besebenza nokukhulu kuze kube manje angazi ukuthi yini into enkulu engadlula leyenzo uJesu. uJesu wafika waphilisa umuntu onomkhuhlane ulokhuza umkhweka phela umuntu onomkhuhlane
wahamba wayovusa uLazarus. Ucabanga ukuthi yini engalena komkhuhlane, yini elula kunomkhuhlane? Yebo, yini enkulu kunokuvusa umuntu? Okay. Ngamanye amagama, uJesu uraise ibar. Ukuthi angidingi ukugcina nisenza izinto enikwazi ukuzenza, nalezi enibone mina nizenza. Kufanele nenze nezinkulu. That is the bar raised. Ibar inyusiwe ekholweni. Abe sezothi ku chapter number 14 noma yini. Verse number 14 lo chapter 14. Noma yini enicela niyokwenzela. Kusho ukuthi singafika esicele okungaphezulu kwalokhu uJesu. Indathi yenza njani? Celani. How Jesu? Into elula kanje uthi omunye kade ngicela ngizela entabeni nje ngoba ngiyacela. Uyabona uma kukhona into eningi la uma ungavula la zicele. Abantu bacela bese emakhaya azocela noma sebe nayo inkulumo. Ningangizwa kahle. Angisho ukuthi kurongo. Icelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngemthandazo. Akusakukho rongo. Kodwa uzobona ukuthi izicelo zibaningi. Kunayo yonke into eyenziwayo. Ngiyaqondisa ukuthatha isikhathi eside can I say a little bit? Now, uyabona ke uma esefika uchapter na uma esefika lapha kuma verse wehla chapter 14 abesethi ngizonicelela kuba anikeze omunye abesethi umduduzi. Uyabona uma usadisha leyo nto ngesiGreek ithi anikeze omunye of the same kind as me. Ngamanye amagama nginishinodwa nginishiya nongangami. Nginishiya nonamandla njengami, okwazi ukwenza izinto abantu abangakwazi ukuzenza njengami, okwazi ukuthi bekuvimbezele elokhuzeni eweni uvele uphume phakathi kwabo. Nginishiya nozonenza nibe yinto eningakaze ngicabanga ukuthi noba yini. Mofika chapter number 16 athi umduduzi umoya ingcwele uzohlala nani abe esehlala kini. Izinto eziwuthula lezo. Uzohlala nani aphinde ahlale kini. Ngamanye amagama umungcwele akasagcini nje ngokuthi ehlele phezu kwethu. Uma esehleli nawe uba nawe noma ikuphi la uhamba khona. Yingakho kwethi uzozwa kuthiwa kukhona abantu abebefuna ukudubula uZikhali ngapha kodwa balale nje baphaphame sengidlulile ngoba yena ugijima phambi kwami ahlele ngamagebhugebhu enze izinto ebengeke ngikwazi ukuzenza. Singaba yini kodwa ngaphandle kamoya ingcwele? Uhlala nathi aphinda ahlale kithi. How? Senginaye in and out. Senginomoya ingcwele in and out. Umoya ingcwele akusiyo nje into yangaphandle futhi akusiyo into yangaphakathi. Umoya ingcwele ngoba ehlale kuwe futhi ahlale nawe. Uma lokho ikhuluma le reality abesethi yabona ezweni niyoba lusizi. Usho ukuthi uJesu akazile uzoqeda usizi. No khuluma numbers alona. Angithi kade waqala ukhona. Kodwa usenalo usizana. Ake ngimemezele mhlawumbe abantu bazoyithatha negatively. uJesu akazange ukuzoqeda usizi. uJesu wezo introducer ukuphila okuphakathi. Umoya ingcwele
uzela ukuzokududuza. Yikho phela kuthiwa umduduzi, ngoba kukhona meva azowayeka. Uthi usathi Nkosi kubuhlungu akududuza. Ake sikhulume bantwana beNkosi, ake sibe real. Kukhona izinto ezithi mazenzeka zibe buhlungu. Uthi kodwa Nkosi kanti washonaphi? Uzwe isandla sikuthinta la emahlombe sithi ngikhona. Kwake kwakhala uPawuli uthi nganikezwa ifa enyameni, wathunyelwa nengelosi kaSathane ukuba imvule. Uthi ngathandaza ngathi Nkosi usufa lelifa. Uthi wavele wakhuluma umdala wensuku wathi umusa wami ukwamukela uwanele, unalo leyo vala. Ngakhuluma into ukuthi ingane yakwethu hamba neva lakho, umusamuzwa ekhona, ungumduduzi. Yebo. Hey. Umduduzi. Ujesu ekhuluma ama-realities of life. Realities of life. Athi hambani kodwa ngoba ngilinqobile izwi. Uthi hambani nina ngoba mina nginjani, ngilinqobile izwi. Ngamandla enginqobe ngawo ngizonishiya nawo lawo mandla, ukuze njengoba nginqobile nani futhi. Akuphakamisa izwi nje uthi siyanqoba. Siyanqoba. Mongole ube ngelilanga kushaya amahlombe nje athi ku-right, izinto zi-right, anginayo imali, ku-right. Uthi kunzima, ku-right, athi ku-right. Uthakathwe, imithi yabathakathi isebenze. Uthi usalele phansi ugoba umlomo, ubheke eceleni kanye nohlangothi, ubheke eceleni, avele afike kuwe akuthinte ukuthi akonakele lutho. Isikhathi nje odlula kuso uyaduduza. Jesu uthini umngcwele umtshelile uthi khona abantu la, khona abantu abanezinto esingayiqondi, ezinzima ngempela futhi ezibuhlungu, kodwa wayesengitshela ukuthi hayi ibambe nje leyo nhlungu yakho, hamba nayo leyo nhlungu yakho. Abonakala ngempela, ngisho ubonakala nje, ubonakala umshado wakho uphidli kuphela. Uthi nya athi yena hayi hamba, qala ngawe. Athi kwaba khona Hosea owayekade ephidlikelwa ilokhuza, wafika umama avuselele ilokhuza, abuye hamba umama atholakala estreetini, amlande futhi aphinde avuselele ama-vows, aphinde ahambe. Hayibo, kukhona inhlungu. That is why uPawuli ekhuluma uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva nezipi ngenxa yokumazi yena. Abesothi ukuze ngimazi nazi namandla okuvuka kwakhe, abesethi ngimfuze nangenhlupheko zakhe. And we close like this. uJesu uze edolobheni akade inde kakhulu la nto angiyele. You see, uthi ke uJesu uze edolobheni ababefuna ukumbulala kulo, babefuna ukumbulala kuleli dolobha. Where's uJesu? Ufika ukhuluma nabo nje, kwakhona ku chapter 6 waqala chapter 6 wa declare ukuthi hayi isikhathi sama sikafika. And then he goes down. Ufika la khona uJesu ethi kukhona ikhadi la nizongifuna ningangitholi. Benzakalani ukuthi uJesu umfune kodwa ungamtholi? Uthi uJesu khona leso sikhathi. Abesethi uma seyiqede yonke ukhuluma ngani Jesu, ukhuluma ngani? Avele ethi wozani nonke
nina nomileyo ephuza awunayo kambe futhi lento lena kukhona into ukhona yini omileyo mageza phuza uthi maqeda ukuphuza isimangaliso uzozwa imifula igobhoza ngaphakathi kwakhe ngoba imifula symbolizes the joy, isymboliza intokozo eba khona ufelwe, ibe khona bekushile, ibe khona bekukhuluma kabi, kodwa uthi uma ubheka phezulu uyizwe le ntokozo ikhuluka ngaphakathi. Hayi phuza umoya ungcwele uzongena intokozo, uzohamba ebuhlungwini bakho ngentokozo. You will have victory ngentokozo. You will receive miracles ngentokozo. Ona yini omileyo akeza phuza. Ukhona nje abathile uma ingcwele akhuluma nabo. Ukhona yini omileyo akavela gijimeze la aphuza librosataba aphuza umoya uNkulunkulu engakhuluma ngaye akushiyo ukuthi it kuthiwa he ngoba unezinilo zabantu khona inomileyo khona inomileyo mageza phuza eswini sakhe kuzogobhoza imfula yamanzi aqwebileyo, amanzi amahle azogubhoza ngaphakathi kwakhe. Yeyabosande librosande kesande haleluya shepoko sakaba rapoko sande kura baba something is about to enter into your life. uNkulunkulu ayinikeza ithuba lokuthi zizosiza manje. Sekuyiso leso sikhathi ngane zakwethu ukuthi siphinde sidedele something new, fresh water aqubuke ngaphakathi, fresh anointing. Phakamisani izandla zenu. Phuza phuza ngosibheke mandla lakho Promise izandla zakho, phuza. Open your heart.
abantu bakhe, uyezwakala ephuzisa iglasi lamanzi akhe, lenza izinto amanzi akhe mayifika ngaphakathi. Phuza, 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 phuza. Sithule sikanaba, yiza mntwana uzothandaza. Baphuza ungabusabheka mina manje, bheka yena, bheka yena. Phuza. Thatha into ozoya nayo ekhaya manje, thatha into ezomnqamula amaketha ngokufa. Thatha into ozothi uma uyithatha uyifaka ngaphakathi ikwenza uphile enye impilo. You will never experience ezinye izinto kade uyi-experience mawuphuza namhlanje. Thank you Jesus, thank you Jesus. Phuza. Abaphuza abanye, baphuza abanye, kodwa usaleleni wena, ungawadedeli lamanzi esefikile efike kuwo. Khona inomilayo makeze kibaphuza eswini sakhe kuzobhobhoza. Kukhona into ezonyakaza ngaphakathi kwakho uma usaphuza nje, khona into ozoyizwa inyakaza. Kukhona there is an overwhelming power and joy ozoyizwa phezu kwakho. Kushaprokoshaka nabroziyada koshakala. Phuza. Savula umoya wakho kubuphuze. Ngiyathandaza ungelosiza lomuzi zigcwele intaba, ngelosiza lomuzi zigcwele intaba, ingelosiza lomuzi zigcwele lentaba. Ngabuyele kumva ngazangiphuze ngempela. Namo-ke esasiphuzisa, namo-ke asiphuzisa, namo-ke asiphuzisa, namo-ke asiphuzisa. Awuphuze nawe, awuphuze nawe, awuphuze nawe, awuphuze nawe. Siyaphuza ekuseni, siyaphuza ngeke siphinde sifane. Phuza, phuza, phuza. Umthombo wamanzi aphilisayo. Phuza, phuza, phuza nawe, phuza, phuza. Siyaphuza, siyaphuza, siyaphuza. uNkulunkulu ezwi lakhe, uNkulunkulu ezwi lakhe, uNkulunkulu ezwi lakhe. Thena zayo awusoze wamlahlela ngaphandle. Sasifikile uNkulunkulu wemithombo yamanzi aphilisayo. uNkulunkulu sewathalala kule ntaba ukuzophuzisayo. Asiphuzise, asiphuzise, asiphuzise. uNkulunkulu sicela ukubuyela emuva, siphuzile. Akasiphuzise, akasiphuzise.
akaphuzisayo akaphuzisa intombi nasi uNkulunkulu angayeki lezinsizwa angawayeki lamadoda angawayeki lamakhosikazi angayeki lezingane aphuzisayo akaphuzisa abagotshwa babuyela ngabadlali baphuzile bathola ipentekosti ngezisu zikamoya. Siyaphuza-ke, siyaphuza, siyaphuza, siyaphuza. Phuza nawe, phuza nawe. Njengoba usufikile, tshela ubhishophu siyakuphuzela. Khona abantu abavala imlomo, cela uvule umlomo wakho ukuthi uphuze. Open your mouth, open your mouth and scream. Open your mouth. Allow the Holy Spirit. Allow the Holy Spirit. Allow the Holy Spirit. Open your mouth and scream. Fulumlomo. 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 Basuphuza. Basiyaphuza. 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 Fulumlomo. Fulumlomo. Basuphuza. Basiyaphuza. Basiyaphuza kamanje. Yebo ndoda siyaphuza. Siyaphuza. Fulumlomo. Uphuze. Fulumlomo. Ngasirombi. Fulumlomo. Uphuze. Fulumlomo. Usufikile mthunjeni. Usufikile. Usufikile. Phuza. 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 Libaningi la. Ngilubamba nomuntu oseduze kwakho. Bamba nomuntu oseduze kwakho. Bakhona ukumbamba ngesandla sombili. Mbambe ngazo zombili. Thola izandla zakhe. Phenduka ubheka kuye. Mbambe, mbambe. Phenduka ubheka kuye. Sibambe zombili. Sibambe zombili. Phenduka, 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 phenduka. Mbambe ngazo zombili. Mbambe loyo nawe. Nawe mufa khona. Mbambe ngazo zombili. Nawe ukhona. Mbambe nomuntu. Sima. Ini bantu saya. Ini bantu sia. Ini saya. Ini bantu. Siyaphuza. Siyaphuza. Hawu. Nimehlala. Hawu. Niyakhulula. Siyaphuza. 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 Siyahamba manje. Siyahamba manje. Mthandazele. Mthandazele. Nomuntu umbaphile. Mthandazele. Taniphuza. Taniphuza. Taniphuza nawe. Nitiphuza. Siyaphuza. Taniphuza. Mthandazele. Uthi kuye. Phuza. Siyaphuza. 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 Siyaphuza.
Amen. Bese ngihlale phansi ngacela ukuthi nginikeze ithuba labo inhliziyo yabo iyavuma ukuba si receive umnikelo after